lovely. All together, oh yeah. Here I am. Oh. Here I am. You say, you are my God. All together, yeah. All together. All together. Wonderful me. Come on, say, here I am. Mama Zanimo, come on. Mama, bow down. She said, Mama, you are, yeah. Come on. Jesus. Mama, come on, a microphone, Mama, you're pulling the top of your voice. Mama, come on. I said, okay. Here I am. Oh, to worship. Here I am. To bow down. Come on, sing with me. To say, oh God, sing. You are everything to me. Oh, God, shout. Shout out. I'll never know how much it ever cost to ever see on the cross. I'll never know how much it cost to see my King, my sins upon the cross. Let's say here I am one more time. Here I am to worship. Come on, to bow. Yes, you are Siyabonga ekuseni umuhle, siyabonga ekuseni wonderful, siyabonga ekuseni wale, siyabonga ekuseni holy Father, siyabonga ekuseni gracious mighty God, siyabonga ekuseni Mikhayo, siyabonga ekuseni Thixo Somama, siyabonga ekuseni Baba, siyabonga ekuseni Majesty, siyabonga ekuseni Thixo Samandla, siyabonga ekuseni Almighty Savior. Situmuthinta ukubaba, wena uyinkosi uJehova, wena ungubaba omuhle. Siyabonga ekuseni, siyabonga ekuseni. Things you have given us are so wonderful. We've been through it all, but to every step of the way, every step of the way. Shabonga for the Lamb of God on the cross. Shabonga.
hlulekile. Oh, ngibese hlulekile. Nkosi yami. Oh, hlulekile. Ngibese hlulekile. We still have a Sunday service. Come on, mama. We just feel what you done to time. If we're gonna forget it all, go. They got time to work. But when are you standing up? You're standing in the heart. Come on. Level a degree yabo ngiyanibona ngigqokanga safani yabona yabo uthi abazwa kanje abagqokile sikiyeke lapha abazwa ukuthi mina ngiyazwaza angisahlafuni nje ngiyaparathona ngiyapulsate sengisazi isihloko sami namhlanje sithi I'm sorry. I felt like coming and saying nje I'm sorry. Ngifuna iverse ukusupporta lento yami. Ngawuthi inkonzo yokugcina le, if I'm not mistaken, ngaphandle kwale 18 ngolesingakho. Yeah. Next Sunday. Oh, nizafuna ukusonta ngomhlaba lapha. Anginosonta nodwa ngekho lo. Yo. Njake mina yahora ngokuzala. Kobe komhlaba. Komhlaba. Nisonta apha ngoba zemshadweni lapha. Ubona uzobela. Hey, ngixolela bakithi. Mina ngiyaqeda nje kusonta namhlanje. Lutho. Engisontile kulonyaka mina. Awungongaka ke. Komuntu uzafuna usibizela la kule ndlu. Sifuthi into ukhisimza manje nema cricket. Okay. uNkulunkulu ngicindezele ngale nto. If uzoyilayela kahle lishumayelo uzofika ezulwini. Hey mabholo bafika sesidumisile. Bilexazi. Ubani isiphuphu? Abantu ba7 billion wena usuke belinuku uzodlala uzoliblema namhlanje hayi ungasisukela ekuthini uzothi mubi ngizongishumanitsha namhlanje ukuvelisa ukuthi I'm sorry
gijima mawuyilayelile lentshumayelo uzongena ezulwini. Awudinge into eyiningi ungena ezulwini. Kunezinto ezamakey ngaphandle kokuthi uthethelelwe, ngiyakubona lokho sengisho ekukhonzeni. Kunento ezukhiye nje ukuthi mawuhlale la noma ngathiwa unamapha amaphutha but mawungahlala la, because ungahlala emkhulekweni esokweni ngoba akazi ukukhuleka inhliziyo yakhe ngekho right. Ungahlala futhi ezwini esokweni, uhleli nje kulona izwi impela uye esokweni because izwi liyimaths phela egcineni. So kunabantu nje abanenhliziyo ezimbi abaqoka ikhethe ezindi kodwa babalenza lonke izwi. So ngifuna ukunika namhlanje ukhiye ukuthi uma uhlale la ngisho ukuthi u-confused noma udidekile nobunjani, wahlala nje la. Anishayela umama wangizala unkosikazi Zandla. Amen. Ngaba nginankosikazi. Yabo ngaba nami ngambe ngicula ingoma ethi le ngoma efikele ethi ngiyejele bengisebenzele ingane zami. Yabo. Angazi kodwa ngoma engasile nje uzincoma ukuthi usejele uthi wayisebenzele ingane zami. So the message is for everybody. Everyone, ngizobana ngifunda akizi ngoba i-statement. Everyone owake wangizwa. Anyone, anywhere. Yabo nje unguphila nje. You are more owing abantu ukuxolisa more than uThixo. Actually uThixo ukuxolela mase bekuxolele abantu ngoba uNkulunkulu umkhonza ngabantu. So kufikile kimi ukuthi kulo nyaka there's been many things ezenzekile kimi. Kanti ngendlela beziningi ngawo lento ezenzeke kimi. Yabona mawenzeka into kuwena uba self conscious. Make sakuhleba la endlini wezwa wakutshela lokhuzana umkhonyana lo wakutshela umkhonyana kubiza lapha endlini umkhonyana babehleba ngawe lapha. Uyaqala ubuye usu self conscious. Noma sithi sikuphikeke ingqondo yakhe isinokuthi lo ngiyazazi ukuthi ukhulumani. So every form of trauma ihambe ikwenza uzibheke wena. Mawushawe into eyiningi nje ugcina ungasabanaka abanye abantu. Ugcina nje wena uyinto nje ukuthi nje makuthiwa ukhulume uthi so sikhathi ushawa into eyiningi kulula. Because angithi uhamba ucabanga ukuthi wena ozondwayo, wena osenkingeni, kanti nawe uyabahlukumeza abantu. Kodwa ngoba ingqondweni yakhe awukufakile ukuthi umhlukumezi. Yabona nje namhlanje kuvele kuvuka abantu baphakamisa ibhodi bathi sihlukunyeziwe. Ngaloko uhulumeni abanikeza amalungelo ahlukumeza abanye abantu. Akusabheka ukuthi yabo nje lishumayela iBhayibheli nje, iBhayibheli libhala iBhayibheli ukuthi umuntu okholwa angagqoki kanje. Libhala iBhayibheli ukuthi umuntu wesilisa olana umuntu wesilisa into enjani. Mawuyishumayela leyo nto sekuvuka iqembu labantu elithile lithi uyalihlukumeza. Licele amalungelo ukuthi lento abayiyo ivunyelwe ngoba bayipresente bedabukisa. Sekufuze wena umuntu obovela uneBhayibheli ungasalukhuluma ke iBhayibheli manje. Inkinga lapho ukudabukisa. Ingakho nje enkantolo ungabongena enkantolo accused. Wongena enkantolo uthiwa yini igama opposite umuntu i-victim. Yabo manje ngakusakaza ngempama manje bese ngiye enkantolo qala. Ngithi ngishaya umuntu ngempama lapha. Ungithufele ngamathe. Uthi uyafika wena ufika nesokuthiwa imayima. Malapho nje wena. Uye lo ngifike eqala mina ngabhala icala. Wena nawe usubhale lakhe lesibili kodwa mase sogcina sesifika la emva kweni sithi into wathi kuzongena iqule lakho. Uma lichitha
uzoliqula welami usuqoke ikhindi avese ikhanselele lokushaya ngempama izo yakuthi lento ingahamba kwenzeka sibisitidi ye police station qala noma kwenzeka sibisitidi fika qala phi e police station nokushaya umfazi ngempama fika qala yabo usho ukuthi hey wangishaya umfazi ngabe sengikhipha isibhakela ke mina bese ngasaboni phela ukuthi ngishaya umuntu wesifazane bese kuhluthuka kuthiwa hayi ushayile sasibambele ukuthi ushayile so ke no matter unjani kwembulekile kumina ukuthi kufanele ngisho kubantu ukuthi I'm sorry it's not about ukuthi ngiyazi there is no way hold the office le authority ungaba offend abantu mabekuthanda ubahlukumeza bengezwa kodwa kushintshanga that's why abantu bahamba nomfundisi for 20 years benza yonke into bona uMatozo laba labafundisi into abahlukumeza abantu bahambe kusuke lezinto zenziwa lamantombazana asuke lethwa umama umkhokheli lapha kuze abantu mabekuthanda ubahlukumeza kahle that's why inkonzweni makunene abuse ngibona nje la phesheya kunomfundisi wava lomnyanga wathi akubuma umuntu la ku$20,000 $40,000 abazane bagijima bonke babambele umuntu angakholwa nje wayisho video rayize wayifaka YouTube kodwa hawu ijele walanda umfundisi kodwa la endlini ngoba siyamthanda lo muntu asimboni noma ese abuser iauthority yakhe naye akaziboni so ke ingeke kufanele kube ngesikhathi why you take time uhlalisa unkosikazi wakho uthi I'm sorry baby ngeke kulonyaka uphelanga ngingakhulumanga nawe ngathi ngikhuluma nohlanya uhlalisa ingane yakho phansi uthi I'm sorry kunayinsuku ngine stress wathi ucela ukudlala ngakuphebeza you have to say I'm sorry lokho ufuna ukwenze kube yi-altar kube yi-moment e-attention because I've found ukuthi ama-offenses ogijima kuleli verse iqala ngicabanga ukuthi hayi siqalile maningi lama verse ngiyazi ngisho uma lokugcina la 1 Thessalonians chapter 4 verse 6 Lombuso ngaka se uyatholwa kwame uhlala kimi ngihlale kuwe uyena wenza umsebenzi la sebenzi la ozinikela aphathwe izandla zakhe aphathwe nguwe yena uyamnqobela lalela ke uyibuyisela beyikhona mfana ngangikulalelizwe uyibuyisela beyikhona not too much but ibe la beyikhona nje ibe ne twa ni reverb ishawudonga manje ishawudonga manje ukhuluma no professor tata kancane ukhuluma nobani noqondo oh manje nje ngiyayizwa yabo manje ngishawudonga futhi ayisekho lapha isidle siyizwa ngiyayizwa lalela yabo izinhlambe isishawudonga kodwa ke ngoba akusazi uhlatshelelo read ke kodwa izongishisela izwi I need that low notes verse 6 yeah that's better ngibe njalo mfana kanjalo mfana Mtano professor
ngakutshela ukuthi kuyiphi frequency manje kuma highs nokuma lows asiyeke la mfana gijima funda ozongifundela iBhayibheli lami liphela ibhetri uzobona ngempela siyabdeleza neBhayibheli enkonzantana na battery amaBhayibheli amabhetri funda verse 6 1 Thessalonians chapter 4 ukuba kungabikho noyedwa omonayo aphambe umfowabo ngento ngokuba inkosi ingumphindiseli kukho konke lokho njengokuba sanitshela phambili saqinisa. And no one should ever violate or exploit his brother in this regard, because the Lord will avenge all such acts. Abikho umuntu unsensitive about how he treats abantu enkonzweni. That's why I've learned ukuthi every time makunomzana ohlubukayo une valid reason before God. Aba ne valid reason phambi kwenu. Because nizothatha lento ekuthiwa ama-verse niyibeke ngendlela ukuthi church order sintontontonton nimphushele ngempondo. La ma-verse siyakwazi ama-verse kwamisa nje siphusha usinalo siwaphusha usinalo. Lesivumelana nomkwena ongcola ukuthi uyabheda lo. So noma siza nama-verse 100% kodwa sivumelene eqala imotive kuvumelana. Akasedabuli wena ukubona enkantolo ufakwe nje kanti sekuvunyelwane wakhokhola nejudge. So ke ngiwumuntu obeshumayela unyaka wonke ngeke kwenze ukuthi ayikho into engihlukumeze ngayo. Ngeke kwenze ukuthi ayikho into engiyishilo. Noma isakhile isilonda kuwe kodwa ibirongo. Noma uyidetectile because amaphutha omuntu wadetectiswa umunye umuntu. Kaningi siba wrong kodwa ube safe because akekho umuntu okuqhamuka esayidini. Yabona nje umuntu masevukela usikhakhana akavukela usikhakhana ngezinto ezingcwele ngosikhakhana. Uvuka lezinto ebeyivele ibheda nina nihlezi la ningaziboni. Athi yakhumbula lokhuzana wathini. Yabona ngakasukume empangeni lapha unabazana benamathenda benemali. Bese bedelela enkonzweni ngavela ngasukuma ngabamisela ngabasukumisela ngabamisela. Sandle samnyama uNkulunkulu baqalekisa uMthando babusise umuntu bazova. Ngenza lento ngespiritual somungayo lapho wangimisa. Wathi wacela uxolo uNkulunkulu wathi baba ungakwenzi lokho. Ngasho ukuthi bahlukumeza ibandla. Sayithi ngifuna ukusenza iauthority ke manje ngaphezulu kwale. Kwadlula iminyaka labazana isikhonza nabe. Kwafika umzalwane esefuna ukuthola imali yabo. Waze epulpit. Wathi kufana la lukalanga na abazali ninezingane. Nimiswe phambi kwanje nimiswe abafana. Miswa inye indoda. Yashintsha lento manje. Wonke umuntu nami sengiyibuka manje sengiyibuka ngale engene ngiyabona angidakiwe. Yini umuntu okukhuluma osekukhuluma ngawe esengasekho kulamoya lizovela iphutha. Izangitshela mina noma kuthiwa wena uthi uhamba every day ucareful kangakanani ukuthi uthini. Uma sekunomunye umuntu nje khona umuntu ongabala ukuthi awubengeleli. Abala into ezincane engaka. So it's impossible not to offend. And let the Bible ke umuzo exploit abantwana bakaThixo any other way. Kune vengeance, kune sjezo, kune revenge evela kuThixo yokuthi awuxolisanga ngendlela okhulume ngayo nangendlela obaphathe ngayo ngendlela okuziphethe ngayo. Yazi uma wenza isono awusenzi kuThixo usenze ebandleni uhlukumeza ibandla alisukwazi ukukhuleka ibandla umoya wakho ubophile la because ubambelene nesihoko asikwazi kuba nama breakthrough because unomoya ongcolile wena uhlukumeza uThixo cha uhlukumeza thina. uNkulunkulu uzokwenza sure ukuthi uyakupanisha because uabuse umzimba wakhe. So I came to say I'm sorry if kulonya khona I'm sure khona la ngihlukumeza khona I might not remember
igama lakho kabi, I'm sorry. Maybe I deliberately avoided even ukuphendula icingo lakho. Ngoba ungifonele ngesikhathi esirongo, ngaqamba amanga ngathi ngizofona back. I'm sorry. Mhlawumbe I hurt your feelings somehow. Ngoba ngumfundisi anginandaba, ngiqotshiwe, ngiyogandaganda, ngiyibilldozer, vele abazali bazothi amen noma ngikuhlukumezile. But umoya ngcola ngisho today, I'm sorry because lelizulu engilishumela, lelizulu engilinqonqoza, ngifuna ukuba unumber 1 ukungena athi uPaul ngabi labo osewenze abaningi bese mina ngiyasala. Mhlawumbe ngikhulumile ngegama lakho, mhlawumbe nkosikazi or nje emhlinzweni yami, I'm sorry. Mhlawumbe ngigama yami ngathi ngiyakukhulekela and I didn't do it. Ngaqamba amanga ngathi hayi ngicela ukukhuleka, wafona wasenda iVN, ngaqeda ngayibukela ifilm. Leso sono, I'm sorry. If ngikuhlukumezile in any other way, I'm here to say I'm sorry. Please forgive me. If nkosikazi wami maybe kholela ngikhuluma nangathi ngikhuluma nenja, I'm sorry. Because emadoda sometimes you raise a voice. Ukhohle ukuthi nina nkosikazi emshadweni niyalingana. Anilingani ngema position kodwa ngomshado niyalingana. Umuntu omdala lo yona ingane yakho. So kuyenzeka uzosethi awume kahle wena. Bona abafazi beyama-feminist manje yamadoda kuba nomkhace phambi kwey'ngane. Noma ushada isiphukuphuku, yiba isiphukuphuku kanye naso. So if khona engikushilo, I'm sorry. Tumkwena ebengihlezi abuse ipulpit lakhe la, ngimbhulisha in his own pulpit, I'm sorry. Ngeke bazolana ukuthi akukho la ngem-offene khona. Long sure, I'm sure there is. I'm sure ukhona omunye, if umntwana ube omunye umuntu. Ngaba sikhulumisana namhlanje. Because of ukungena nami ngigaxele emalokale, ngingene ngishisha izinto namhlanje sebeyayekwa sekiwaleni nekhwaya ngexolisa ngiyithethise kakhulu mnyaka, thethisa abafazi babantu ngathi ingane, I'm sorry. Forgive me. I didn't mean it. Sisempini la wena kufuneka ebona mama amakhanda ugearbox ungaphansi uthelo mafutha uthi etla mina letho lo ndishi for man. Because uzozungcoba ugearbox. Kodwa angizanga la uzothuka wena. Ngizokhana ugearbox kodwa manje ngoba ulele. Kodwa mase ngiphuma ngaphansi, I'm sorry. For anybody. Ongabe uhle kuyezwe yimi la lelisonto or nongizwa ku TV izolo nganga WhatsApp isitabane nje sathi uzisondelani itabane ngathi bhuti ngiyaxolisa, I'm sorry. I was just trying to make a point. I'm sorry. Ungixolise nakulolo thimba lenu abona wathathi awe ngaphenduli abengayilindelele. Because I'm sorry, uvala amehlo, ujikisa ulaka, abantu sebekuphungile kusho uxolise, awukhosti tubobo, uxolisa musu phaka, akhosti kwazi ukuthi ulaka olujikelezela emkhathini libuyele emuva liphoxekile lithi besithi simquphile kodwa sketcheke make waphakama nje bathi simtholileke. That means if I was ukuthi I'm sorry, uzothola impama nje ebesingezanga kuwe, uzothola nje ukushaya ngesikathulo ebesingaqondene nawe. Kunabantu abamba ne-strategy, especially laba namanqungwa athi namhlanje umuntu wangicasula ngiyambulala. Wangicasula ngiyambulala. Ngiyadrive la. Isibami nginaso wasithenga kudala. Ngoba ngikathe nje umuntu ozobheda lesontweni uzongena laphathi uzoshaya usikhakhana. Amdubula kahle mina. Oye ungena kwami. Akudubula ufe ebusuku ufe straight ngikungcwabe futhi ngihambe yonikela nasemngcwabeni. Ngoba kufanele ngoyindoda ungabi nesagila.
mangene inyoka la ushangana. So ke ngibela ngithi ngingena nje emgaqweni ngafuna ngabona inkabile ngoba ihamba ngemoto zeinkabi lezi cishe ifanele ngangihamba ngayo. Mina ngingena kanti ngine truck sebusuku ngihambisa le ntombazane iseluka abantu apha ekhaya. Ngingena ngifuna ukushaya u10 ngihamba umgwaqo phuma egarage. Ngi-excited ngoba ngisanda ukuhlangana nomuntu laphana ongipraise ngibona ama TV. Kanti angizoyibona imoto yakhe inkosi yami ujahle noma ngespeed. Yabona ukuthabuleni itruck la. Ngithi ngena phambi kwalo ngena washa u10 la wa. Tesa ngijika wafika dluko phaka la ngaphambili. Bathe bafa uyalwa. Kwafika ke lokuthi mhlambe inkunzi yami izosebenza namhlanje. Ngiyacabanga makaphuma lapha hayi ngeke enkantolo kwathiwa oy threat une right. Hamba nonkosikazi ngane ngihamba nabantu abantu bayongcwele nje. Yithi uya sorry. Athi hayi bafo xolo. Wathi hayi mfowethu ngiyaluza uxolo indlela yokudrive le. Wathi hayi bafo mfowethu umnyama yambona into ebulela abantu le. La kule ndawo zawomphembe imlandaweni manje. Ana bese Chesterfield ukuthi lapha nje angifuni uyazi nawe lapha kunjani. Uqashe nazo ke vele. Mfowethu uthi ukwenze njani? Uma ngaphambi kwami nami nje ngivuka lo muntu ozongihijeka. Ngavela ngithi bengicanga ukuthi angihijeka. Athi mfowethu ngiyaxolisa. Wacha mfowethu ngiyaluza uxolo. Usho ukuthini ngabe sengathi mfowethu angikubonanga. Lelo gama lanyuka. Cha sangibonakala mina angiboni. Angiboni bafa. Ngiyambona ucwilile la. Uchaza ngiboni mfowethu. Ngathi mfowethu uxolo. I'm sorry. Ngaba umfazi nje ngahlala phansi. Wathula ngabona wathula. Ungangahambi ke lenkulu hamba lencane ngoba lenkulu angekeze nokuthi. Hamba le manje ubona imoto yamakhosikazi wathula. Show reverse. Ivangiphakamela bakabadujulwana. Mawuhlula lokuthi I'm sorry. Xolisa nje uma futhi la bume nje uxolise nje. Wawalenga nje futhi umoya engcwele uzokhonto umoya engcwele ngeke ukuxolisela. Uzixolisela wena. Awuzuba wrong uxoliselwe ingelosi. Awuzuhlukumeza abantu besingelosi kube izona ezizokwezo. Uzoyixolisela wena. Ngisho uJesu edile noSathane wayixolisela yena wathi akubhalwanga ingelosi zafika ekugcineni. Uthini kubantu? Mabethu bacasulile. Why is college? It's impossible. If umuntu one authority, if umuntu okhuluma kwenzeke ungabahlukumeza abantu. It's fact that's completely impossible. Okube iboss nje emsebenzini. Okube iboss nje. Yabona nje emsebenzini namantombazane ngazuthi ngiyiboss kuona la. Ama jokes engiwasho kuona are different from ama jokes engiwasho kubaphathi bamantombazane. Longo hayi ukuthi ngikutshela umoya. Ngiyamkala lo ukuthi hayi lo. Mina umsane la vele ngajoke hayi. Akaze uyithatha serious. Ngeke ngiyokumphathi wami nje. Ngithi wazala kangaka kwenze njani wena malungelo yazoyizala isathu abushada. So that means abantu uyabakala. Ungawulinga nje uthi wena unekhanda eliqhwagazayo uthi wena unekhanda uthi wena nje udoti unamanga kunabantu obambayo udoti. Kunabantu owenza sure ukuthi udoti awukhiphi. Nale lukuluku lakho uthi wena usithiwa sokhulumile awukwenzi kumuntu wonke lokho. So I'm sorry funeka uziminde ubheke bona laba abangaba yes man ubheke bona laba bakulandele ngathi uIsrael elandela uMose ubheke bona laba ngathi bakuthobela ubuthini ubese ukhumbula ukuthi cha ngeke kuphela unyaka. Especially thina sishubela ngokudelela. Yazini? Yabo nje ngibona ngila. Ngeke ukuthi ayikho isifo sengqondo. Noma esizodwa. Enginaso. Ngiyazi ukuthi yazi nenza abazali bangakhula enkonzweni. Ukuthi yonke into be associate ne-spirit. That's why bengakhula. Yabona every time you associate into ne-spirit uzomosha isikhathi. Uzomosha isikhathi. Kunezinto okay mawune faith is strong. Uthanda nje ukuthi izinto uze yonke into ungayisolve ngefaith. Kodwa mawubona ukuthi akuyona yonke into edinga umoya.
Awuphethwe ikhanda likhona iphilisi azidinga ukuthi ulinde umoya. Lizosebenza. Hayi ukuthi hayi bleed more. No. Yini mental illness. Mental illness i-response yengqondo to kwizinto ezenzeka physically, verbally, traumatic. Kunento ezenzeka kuwe. Mhlawumbe uthi uyangena umzali wakhe ashonele phambi kwakho. Or ingena izigebengu rape kini sidubule. Ubona umzali wakhe efa la or umalume yakurape or leyo nto leyo iyakha incebe emqondweni lento ekuthiwa i-trauma. Leyo nto ekuthiwa i-trauma ibese iba yi-window le-demon. Hayi ukuthi i-trauma yi-demon. Trauma is in the physical. But i-demon lingena ngani? Ngaleyo trauma. That's why umuntu okwawala phansi uyabona usiyaxhuzula. Usona ama-feet. Lo muntu ama-feet aqhamuka but no, i-trauma ingena ngalokho. So ungawakhipha wonke ama-demon kodwa asala ama-trauma. Ama-trauma ke yiwo lawa enza ukuthi ukhulume no Dimakatso umehle ekhanda. Ama-trauma yiwo lawa enza ukuthi umama uZulu nje sithi avela abe nolaka nje abe nolaka nje. Separate ko sister and uzibone ngathi wena ngathi abama-undermine. Ngisho ngama-undermineanga wa-undermine somewhere. Ngisho siwankile uzibone ngathi wantshelwa every day ukuthi ugqoka kabi unaleyo trauma. So njengila ngeke ukuthi anginayo i-mental trauma, i-mental illness. Leyo mental illness ke la kukhona i-mental illness uye usebenzise your strong influence or whatever strong ngakuyona. Leyo nto nje strong if ukwazi ukucula or if ukwazi ukukhuluma or if ukuba nemali or ugcotshiwe. Leyo nto leyo uthi mawuqhamuka usebenzisa yona njalo njengehawu la kunaleli nceba. So uzobona mina ngithi hey usuke sinalo la wena. Bengafanele ngikhuluma la kanjalo. But because ngifike kumuntu engistrong okuye. Bangizwa labantu. Abangizwa labantu. Angiyakhuluma namhlanje maba nengilalela. Wena indoda ukuthi ihlumeza unkosikazi. Le ndoda manje ithola umuntu okay wodlayo mina lo muntu la ngeke aphume vela endlini and don't. So ke umfazi mayibuza iphi imali? Imbuzo lo olula nje yabona nje makuthiwa nje uyabuza nje manje ukuthi iphi imali? Umbuzo nje lo olula lo. Manje ubuza inceba. Yabo? And uhlele ebuzwa ibank ebuzwa wena ukulindela ukuthi wena uyinto efuza inyathele noma wena ila vent yakho. Manje usuyabuza nawe. Kubuka zonke ikhali sithi mbu. Ilapho wonke inkinga. Akaboni to offend because i-trauma maningi ama-trauma anxiety amanye yini iskitso mhlawumbe iskitso nje yini iskitso yini bipolar. Sometimes you red, sometimes you orange. Unetimoni, une-trauma. So ke la ngifuna sifune nama verse highlight indaba yami because ijumayelo mengena ama verse isuke i-opinion. Awugijime la. Ngifuna ubona ipower. Funda u1 Thessalonica chapter 2. So ngizothi I'm sorry. Ngeke ukuthi ngisho uJunior ngeke ukuthi angimkhubanga. I'm sorry for that. Now Mpemba, I'm sorry. Everybody. I don't promise ukuthi ngeke ngiphinde ngikwenze. I-trauma isuka ngaphela. Yabo, ungenzeka kusasa ngigibele kuwena futhi. Kodwa yazi ukuthi uyaxolisa lo muntu ekugcineni. Ungangitshallenge futhi kusasa ukuthi ucela uxokusasa ngempama ngitshelwa umuntu ngixolisa. Ngixolisa ngitshelwa umina. Ungasho sesamthola cha inama rank. Lithi iBhayibheli lithoba lesho udonswa ngebhloko. No.
So funda from verse 1 to 16 konke ozoyizwa la. Nango esencisha abazalwane inkonzo. Ngokuba niyazi nina bazalwane ukuthi ukungena kwethu kinina akubanga yize. Kepha noma sasihlushiwe kuqala saphathwa kabi eFilipi, njengokuba nazi saba nesibindi kuNkulunkulu wethu sokunishumayeza ivangeli kaNkulunkulu ngokulwa okukhulu. Ngokuba kuyala kwethu akusikho okokuduka nokungcola nangenkohliso, kepha njengokuba sivunyiwe nguNkulunkulu ukuba siphathiswe ivangeli, siyakhuluma ngokunjalo, singenzeli ukuthokozisa abantu, kepha uNkulunkulu ovivinya izinhliziyo zethu. Ngokuba asizange sibe namazwi okuthopha njengoba nazi, asizange futhi sibe nobuqili bokufisa, uNkulunkulu ungufakazi. Singafunanga nokutuswa ngabantu nakinina nakwabanye, ingani sasingaba namandla okunisindisa njengabapostoli bakaKristu. Uyezwa uthi besina ngendlela esaliphila ngayo ivangeli besinamandla ukunithwesa umthwalo sinhlukumeza futhi singabi nasona. Qhubeka. Ingani sasingaba namandla okunisindisa njengabapostoli bakaKristu, nokho saba mnene phakathi kwenu njengokuba umdlezane ondla abantwana bakhe. Lalela le ichaza indlela futhi isingisi lithi njengenesi. Paul sal display ivangeli to a level yokuthi besingathathi authority, besingathatha ngisithembu whatever, besingahamba ngabo BM. Uthi kodwa sabuka ukuthi nikhuleni kweyiphi level, sathola ukuthi niyingane, sabe sisaba yini amanesi. That means akusho ukuthi masuluphila ivangeli u-entitled for everything you want in life. Bheka labantu ukuthi banawo endawo mandla, ubese uba yini inesi. Hayi ukuthi watshelwa umoya wabona ukuthi ngoba abantwana bakaThixo laba. Sometimes bangakuhlonipha wathi uPaul nani ngangipha ngishihlo makuthiwa li, kodwa abantwana bakaNkulunkulu laba at the end of the day funeka ubaba wabo qhubeka ngizofika la ithi njengobaba. Ngokunjalo lokhu silangazelele sanifundisa ukunika kungesile ivangeli kaNkulunkulu kuphela, kepha nokuphila kwethu uqobo, ngoba nase bengathaneki thina, ngokuba niyakhumbula bazalwane ukhandleka nokushikashika kwethu sisebenza ubusuku nemini ukuze singasindi noyedwa kinina, sanishumayeza ivangeli kaNkulunkulu. Nina ningofakazi kanye naye uNkulunkulu bokuthi sahlala kanjani phakathi kwenu, nina enikholwayo ngobungcwele nangokulunga nangungasoleki, njengokuba nazi ukuthi saniphatha abanye ngabanye njengoyise ephatha abantwana bakhe. Yashintsha ke manje. Baqale balidisplay belishumayela. Babesebenza njani? Bebatreata njengenesi. Sikhathi sebephila phakathi kwabo benza sure ukuthi bayizibonela. Babese baba ubani manje? Baba ubaba. Umuntu oprotectayo, oprovidayo. Ingakuphi nami ekhuluma ngoPaul wavela athi I'm even worthy to wear his shoes. Because uPaul uvela kukhipha ubona ukuthi cha ukholwa akakho. Yabo ngincekwana uvela ubona le ndoda leyo izosifaka esihogweni le ndoda. Straight yabuza abazalwane lapha isibashiya amabandla wonke ehlangene nathi uyedwa awaphakama oyedwa othi ngeke ngacela imali kuye for any reason. Ifika umuntu osifaka esihogweni lo. Uyena umuntu nje wathi uBranham mina ngilishumayela nje ebuzwa lezulu wathi ngishumayela njengongihlela labo uPaul ngoba wathi wabomulayo. Lento kuthiwa self denial.
le short kakhulu kuthina kule nsuku. Self denial. Feel entitled. So ke lalela. So ke it's impossible. Le example kaPaul ngisho la nje. It's impossible umuntu ofana nami ukuthi akakabuse ngani. I'm sorry. Zonke namhlanje. Nawe ngiyacela. Look around your life. Anganoma ukuxolisa yini kumuntu uthi uqeda ukuxolisa ade akugona ukuxolisa lokho. Noma ke lokuxolisa akugona ukuxolisa. Azathi omunye ungabothi mawuxolisa uquote iBhayibheli. Automatically uyangishumayeza ukuthi uyaxolisa futhi. Yeah. So whatever psychological trauma nginawo mhlambe kuwena akugona ukuxolisa. Ngixolisile kodwa. I'm sorry. Noma yini lo ikhumbulayo oyaziyo ukuthi sakuphatha kabi kanjani kwakulokhu khonza kufuze silebe sonke elikhulu sikhonze endaweni encane eneyibhike ehlupha siyaxolisa. We could have done better. Spiritual life sakho ngabe senze ngabe khona istage okuso. If ubuthola umfundisi othandazelanayo awufika zo stage obuhleli nathi amavila see we are sorry. We discover samanga must we tried our best. Ofunda 1 Corinthians 9 verse 1 Corinthians 8 verse 9. Ngiyaphuma manje. Qaphelani kodwa funa leli lungelo leni libe isikhubekiso kwababuthakathaka. Ofuna ngesingisi. Verse 9. But take heed, lest by any means this liberty of yours become a stumbling block to them that are weak. Kunabantu abaweak, qiniseka ukuthi ifreedom lokambulelekwa lokonako kungabi isikhubekiso. Gijima ku 1 Corinthians chapter 9 ufuna verse 19. Ngokuba noma ngikhulekile kubo bonke ngazenza isiqila sabo bonke ukuze ngizuze abaningi. Wazenza isiqila. That means mawufika endlini noma ufika phi awusifakile assignment ukuthi ngaba isiqila kanjani. Kwenze kube mechanical. Gijima ku 2 Corinthians 6 verse 3. Ngazenza make wangena ekuzenzeni isiqila uzoqala ukubona ukuthi kanti ubuphoxa kanje kanti ubulihlaza kanje kanti ubune verbal abuse engaka kanti ubune temper. Read. I'm sorry. Yankosikazi wakho indoda yakho nokuba ngihlale phansi uthi honey I'm sorry. Ngiyaxolisa. Bengafanelanga ukuthi sihlale endlini nje bengafanelanga ukuthi sineyikweletu. If ushada enye indoda ngicela uxolo bese ungiphisa ubusiso kancane. I promise you. Ingozi into ukukhuluma ukuphila nomuntu ungekho sensitive ukuthi uyamhlukumeza. Naye mhlawumbe ngekho kungathola ukuthi kwasanaye futhi une PTSD yakhe ngoba omnye uba ne trauma ukuthi angeva nobe ehlukunyezwa. Ingakho intombazane ibishawa yisoka ungawele nguyishela bo intombazane mawuzoyishada wakwayishawa yisoka. Ngoba uthola isilima lapho. Le nto ayimuzi umuntu ongayikhiphi impama. Wasathi intombazane nje kayashada nomuntu oshaya nayo ubuze nje hey ubuze ngathi psychologist kube uthi hey kwenzeka nje uzenza umprofeti wenzeka nje ngoba uyi relationship hospital ushawa akhala yebo kodwa hayi ngiyabonga uzoba nenkinga serious lo muntu akezwa iabuse iyona nto uzwa kakuphendwa ningise uthi nje ke manje uzomqondo ngomoya yabona uthi uyokhulekela uthi yakhuleka khuleka kwanza ukuthi yena sihlangana ngokomane qhuma isibhakela uzoswange lapha thula lithwishi akazibona ukuthi unenkinga yengqondo so uzothola ukuhlukumeza umuntu endlini kanti akazizwa noma uyahlukunyezwa ngoba naye une trauma labantu abaningi bahlukumezekile laba ofika ba ezulwini ukuthi hey buhleli wena ubuhleli nomaligaju Odwa ukanje kuyo sekuveza ukuthi lento kokuyiqala le. Funda lapho 2 Corinthians 6 verse 3.
Asibekele umuntu nasinye isikhubekiso nangokukodwa funa inkonzo yethu isolwe. We put no obstacle in anyone's ways. Akuthi siyakholwa nje sinekhaya sayithola ehlane cha siyenza sure. Noma athiwa senza into esazi ukuthi le iNkulunkulu angayithethelela. Kodwa if usinalo if angayibona ukukholwa kwakhe izikhubekiso ungayibeki. Akona uba umzenzisi ukuthi makuza abazalwane ucisha izinto zakwakho ezinye uyishayele phansi kombhede ngoba kunento efanele iphele kwakho. Akona uba umzenzisi lokho because labantu kubona uNkulunkulu. Ungasho ukuthi nginitshela iqiniso pho ngikuthumela kuJesu cha uJesu uwe la endlini. Kunabantu abangaphinde yabona nje manje nginento ekuthiwa umadlala bevele kusho into indoda ebekuthi phethe uyathini kushitshiswa lokho kuthi ungqongqosha kanti nje ivangeli linjalo ke linjalo nje ivangeli uma kodwa nje kunento angayilindele nje kimi ayilindele nje lo so hayi ukuthi ngilinde umoya engcwele mangiphambi kwakhe kufanele ngibe straight because yena so ke uthi Paul asenza sure kisho mfike ku Matthew chapter 18 verse 6 to 7. Kunkulunkulu anisize ezinoxolisa nani. Amen. Mawuxolisa kimi kodwa phela uxolisa ngemali mina ngixolisa amani. Mawuza kimi nje awuxolisi nje kumina uxolisa nje ukuthi kucweba iziba. Mina ngiright kanje. Wena 205,000 bese hawu nceku. Wangikhumbuza futhi uthi nje haleluya. Ngoba mhlambe ngayicabanga ukubona umuntu akutshela into ubicabanga ngabo ukuthi hey wabhetha ngempela lo muntu. Fun. Matthew 18 verse 6. Kodwa okhubekisa abemunye kulabo abancinyane abakholwa yimi kungcono kuye kuba itshe lokusila ligaxe entanyeni yakhe azikiswe ekujuleni kolwazi. If uzokhubekisa labazalwane uthi wena ulimele wena so bonakala kusethaveni manje ulimele asikayiboni le nto leyo ngoba ubona abantu abase casual thile kuthi wabehle benyuka la estradini waqoka uniform esesibhedlela nje uvunda ukukhishwa egate nibedlando mawulimele nhlale wodini no uhlone unyuka ne drip ungena intolo ne drip hlale wodini uhlutshwana buhle ngale uzobe right anguzoni wangulimele usupost istout lana ku status usuyanya ke ngoku asezokupolisa sesokuqedela ke manje hayi manje yabona manje usuyakudelela ke manje sesothi abazali abangakubingelela nokubingelela because wena sebona ukuthi wena no wena ufuna awukho esibhedlela vele befuze manje inhlanya ziyaqoqwa zonke ziyohlala esayilong ifuna inkinga hlala esayilong hayi ukuthi umoya ngcolo ukulahlile ithi treatment angiqoka uniform esibhedlela wena le judge sangemuva wama ngelo wena estradini manje esibhedlela into oyiqokiswayo le evesizeni because bayazi ukuthi awuphumi so nawe unamanxeba hlala apha embhedeni wakho uncango umoya engcwele ngesonto ugqoke njengabazalwane uze phakathi kwethu ukhonze ulinde ukuphola amanxeba uyaphuma manje yakubona uphethe utshwala uzilapha emaclubini uthi nginjena uzobona ukushayiswa imoto kusasa because uhlumeza ibandla manje akusho ukuthi yonke into yiyo phapha ngayo akona uba hypocrite ukuthi la indoda yakho uyihloniphe phambi kwethu noma uyayiphendula kwakho enye indawo le asikwazi ukuthi uzovela usuke ucela indoda yakhe ekususa uthi hayibo
phambi kwethu kwenze endlini lapho kusasayilom niyigcine esayilom lonto ngisho nayikwisha niyikhampu nje esithi room phambi kwengane ne-cross words mawuzinto ndikushisayo mphakela uze uthi uyashisela nalitiye ba bese uyongena ebedroom akufici ushuflow walker uflow walker uRambo uflow walker nalapho futhi unyusa igospel incane ndlela ephezulu bese nihlala phansi uthi manje yini ngoba kunabantu abangakuboni wenza umsangano ivangeli immorality behavior common sense. It's common sense. Hayi ukuthi weak. No, uyacabanga ukuthi abantu besilisa la baya. Abona la inkonzweni sengazwa ukuthi ngusister nje uqhama brother sinala. Kum. Usister njani lo? Ngoba ukhula nabafana kini nishayisana ngezinqa kanje sesontweni la. Uzokushada kanjani lo brother kusasa? Amo umpapelo brother, upapelo uqina usala uzobe isalabaza enkonzweni athi wena umjita. Makubantu besilisa nje bayiledi. Bayiledi ubeyazazi ukuthi uyihlova kini wena iqhuthe lokugcina. Mawubantu besilisa nje ube yisiledi uzimind futhi hayi ukuthi utshela umoya ngcono uzimind nje ukuthi okay. Bantu besilisa la. Hayi ukuthi wena ureply kwi-data zawubonke obrother la uyasineka wonke amarenke la uyosala wedwa uyozube nezinye legolide lokugcina ungashadwa. Hey bengizoxolisa siyaphuma. Yazi ngini yaxolisa futhi yamoshakala khona same day. Hayi asiphume la ngiyaxolisa kulo esengigibele kuyena. Again yazi ngimoshile. Ngizoxolisa namhlanje kodwa manje ngiyaphuma futhi. Funda bengitshela iverse awufunda Roma 12:18 bese ngiphuma la because maningi lama verse Roma 12:18 bese siyekuleli verse engithe ngizolufunda mawugcinele lo verse ngeke uye esikhokweni ngicela nje ubambe lapho leli verse engizolufunda nje not leli engizogcina ngalo ngoba se Roma 12:18 yes uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Uyifungenzeka. That means unless ibona abangakufuni. That means makuthiwa if kungenzeka kuchaza ukuthi ngokwamandla akho because khona nje insepho ezingaphilanga nje ubona ukuthi noma ungaxolisa noma ungayithoba uyahlanya lo. Amblocker ke lo ayikho into ongayenza lo wamblocker nje. Amkhiphe groupini. Sibona some left. Yebo belimele komuntu umona ulo unenkinga zakubo zedlozi into yakubo ke le yabo ubona noma ungenzani lo muntu uyahlupha yazi kunabantu la iphone nami make ngaba online sengayibuza mina ngithi mina abantu abanjani labo yabo la nto ehlezi ngibaphe imali make online video call ngithi mina lo muntu uhlalela ngalonke noma mhlambe la ku WhatsApp sekunento ethi tagga usikhakhane uma online uwazi manje ikonto enjani mhlambe ngempela sekunento enjalo oyi mina ngiyibuza lo muntu ozengandinga online ngoba ifoni hlala ngivalele nesidena ama altitudes ngiyivula ngoba ngipost lo 1 minute ngiyaposta sekuyikhona babona ngani labantu sebeno uthi batshela nje usecretary ukuthi bheka le ndoda my online uyavula dlula ke lapho uthi ayilana block la ngamblock umphela phela umzalwane umblock nje 2 days 3 days phinde unblock yabo umblock inyanga yonke uma mhlawumbe unblock uthi sawubona sosha angazabona umblock kwanza yena phela ungam-offend uyabona siya kanjani ezulwini siya kanjani ngokuhlakanipha akekho umuntu ezulwini awuzubanjwa amadimoni ngicela ukuvala la if lokugcina uMatthew lele ngithe mawugcine le verse mawugcine lele ufunde every day ngeke ufike esikhokweni Matthew chapter 5 verse 38 to 48 uyabona uma usiyongena ezulwini sisimanko ngeke ubanjwe amadimoni yobanjwa uSathane yobanjwa abazalwane la usuthi uyangena labo ongaxoyelananga nabo labo ongabuyisananga nabo uyobanjwa abantu ingakho ufune kwenze sure ukuthi uyayilungisa leyo nto
Funda. Leli kulifunde, ufunda okay, ufunda ngesiZulu nangesiNgisi. NgokaMathewu 5:38. verse 38. Nizwile kwathiwa iso ngeso, izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini, ningamelani nokubi. Kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene, mphendulele nesinye. Yes. Nofuna ukukumangalela, akwamuke ingubo, mnike nejazi. Yes. Nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayela libe linye, hamba naye abe mabili. Muphe ocela kuwe, ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwe. Nizwile kwathiwa, wothanda umakhelwane wakho, uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo sezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga phezu kwababi nabahle, anisa imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Ngokuba uma nithanda abanithandayo, mina mvuzo muni na? Abenzi kanjalo nabathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, nenza lukhulu luni na? Abenzi kanjalo nabezizwe na? Ngakho ke manibe ngabapheleleyo, njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. Amen. Mawugcina leyo nto le line phela lo. Hayi lena nje le line engifundele wona. Ngeke ufike sokweni. Ngiyakupromisa lapho. Nginikile isecret. Lokhu nje especially labantu engathi bayisicefe. Engathi benze into intercession yakho ibe ukucela ithuba. Yazi uma khona umzana ongikhubeli, khona umzana obreak church order wenzeni. Angisheshi ngirespond. Angingabazana ababreak church order la. Angaze ngiattend no1. Mhlawumbe ngiyabablock ngilinde ini ithuba. Noma kuthiwa ibirthday yengane. Because ngifuna ngimzuze lo muntu. Akwazi ama-Americans mayolo empini athi leave no soldier behind. Angikwazi akufananga kodwa uwrong la local. Hayi la local uzomtusa la wrong. Cha. Lana washumela amavesi. Kodwa umuntu akazwana ngizongisho. Usinalo. Kufuneka kube nendlela. Ngeke usinalo uhlela ukuthi hayi into ayithandayo. Mhlawumbe uthanda amathumbu enkukhu nobuthandana njengoba ubaba kaMandla uphuthu. Undla unamathumbu enkukhu. Uthi hey asesiyeke leyo kusonto uzodla amathumbu enkukhu. Because kunogcobo enithi manihlangene naye amadimoni wonke abaleke. Ingakho uSathane enihlukanisa. Ulinde uzoba nebirthday yengane noma yini. Uthi hey ulindele ukuthi uzoba manje wena njengoba unixabene ngesono uvula ufike nama present fu. Why kulungiputha esonto? Uzolanda bani? Umuntu. Ukuze angakumangaleli lo muntu ngoba njengeqhubekile nje unayo into enenxa nawe. Ukuthi wena ube uyashumayela phela ucabanga ukuthi wena wedwa umuntu okazi ukukhuluma. Nabantu abavele banikini ikhanda abazithulele. Babona wonke udodo wenza. Kodwa ngoba ukhuluma qala wena meetingini nasesipinini wena ophethe nasemlilweni wena ukhuluma bagcina bengasho lutho. Bavele ba react. Udabona umuntu ushaya umuntu ngempama ukuthi awurazi ushaya umuntu ngempama. Adala lo. Angaqhubeki futhi athi kwenje adala lo. So abantu abakhuba we have to say I'm sorry. Ungakenjoy uba umthwalo. Lemhlabeni asusize. So lo mavesi lawo nje awufuna ukugcina mthiya bezola abantu. Ngihlala phansi manje wafunde ukugcina. Ngiyakuthembisa if lezi zinto lezi zibhala uzozenza.
practically hayi spiritual, practically. Umuntu nje sekuthiwa ulahliwe uyekela ube nendlela nje, ngisho ungenamali umuntu efuna imali nowubonto ufuna ukumnika imali. Yazi mawubonto umuntu ufuna imali, ubonto imali, yazi khona abantu abacela imali njalo kanti hayi ngoba bedinga imali, badinga your attention. Khona abantu abanjalo, and khona abantu abaziba to give other people attention by giving them money. Hey, yakhuluma la endlini. Aze funa ngiqala isikolo se-psychology ngena ngo-2000. Ama-advisor la endlini. Kunomuntu othola ukudala uza kuwena. Ade sikaka nongiphu 200. Kanti hayi ufuna 200. Ufuna ukuhlala nawe nje. Uthanda uba umngani wakho. Ube manje ufuna lento yemali le ibe ngena relationship. Angayibuyisa, yini angayibuyisa ujajiswa yikona ukuthi at least uzofona niyazwana nento enihlanganisayo. So wena ufuna ukuhlanganiphe lapho uthi oh lona afuna imali lo. And thina senokuba abantu imali ngiboke icharacter yami nje oh yini abantu bathanda ukubapha imali. Ngithanda ukubapha imali ngoba ngisuke ngifuna ukubaxosha. While baby if ngabene ngisuke ngidumisa imoto ngivele ngiye kwakhe lo muntu ophuza itiye ngeke ayicela imali. Ufuna mina lo. Mayihleli nami jabulafa. Or if ngamfoyela once ngeviki ngimfoyele nje. Ingakho mina la ukuthi bazifuna inqwaba 1000 abana ngisabakhumbula obani. Uvula ukuthi oh uzosha. Ngithi indlela engikukhumbula anganobutwa igama lami. Because ufuna ngiye kule ngqondo yakhe manje. Uthi ngibona ku TV lo muntu ngibuka njalo angathi ma ngithi hey mfowethu nizagcina uxoxa. Hey. Athi utsho ngempela alibe ngitshela abantu ngawe la ngithi hey kana ngimani noba ukubani. Uma ngahlangana la ngifuna nayo duty ngizama ukukhumbula ngabona ukuthi ayikithi ngiphoxa nje mina ngizama wonke indlela ukukhumbula wonke umuntu. Ngoba kuyangiphoxa nje ukuthi mina ngendlela every la ngikhona ngiqhame kabi ngiphoxa kabi nje ukuthi awusangazi. So manje ngifunda ukwenza komunye umuntu lona. Wena ivirus yakho bona ngathi nje unobe namagama wafakayo. Asebona nje kwazi kufika nje ulona usibuke ngikhumbula usibuke lo ngiyamba ngikhona usibuke. What is the? Ungiyamkhumbula uvana ngathi oh sithe. Ngathi yabona sithe. Ngempela wakunzi uzikimswa ngaye echaza ngendaba ukuthi wathi esithe kuye. Ngoba kufuneka abantu baphathe kanjani? Kahle abantu. Abantu lapha. Ibona bazofakaza ngawe lapha. Yothi uhleli lapha ku White Throne kulesicuku ekuthiwa sokhishwe emhlabeni esikhoko ukuthi hayi hey hayi ukususa endaweni ephezulu usugqoka ijazi lemntwabo usudlela ngake apple ulalo obele enkonzweni ngenze kahle nawe sigcine singabe sikuthanda nokanti kunokwaziyo umithi intombazana la elokishini awondli sikufake thina ngegazi nange predestination awungempela uyasho uJesu ukuthi abaye omunye ocela usehlele etafuleni 20 wathi leli jazi ongqokile usuhlele etafuleni jazi leli so no usuthela bokuyi loya ngala funa ivesi ogcina la ngivala ngicela ulifake enhlizweni leli vesi amen 38-48 gijima. Nizwile kwathiwa isongeso izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini ningamelani nokubi. Kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene mphendulele nesinye. Nofuna ukukumangalela akwamuke ingubo mnike nejazi. Simple. Nokuba ekucindezela ukuba uhambe imayela libe linye hamba naye abe mabili muphe ocela kuwe ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwe. Nizwile kwathiwa wothanda umakhane wakho uzonde isitha sakho. Kepha kini thandani izitha zenu nibabusise abaniqalekisayo nibaphathe kahle abanizondayo nibakhulekele abanizingelayo. That means the only way you test uthando is it. That means sithi ungasishintsha isithi. Siyeke siyisithi. Bese uziteste ngaso ukuthi unalo yini uthando.
phansi igama lika Yesu yonke indlela kanye na Duduza njalo esihluphekweni zakho kameli ihle elinamandla I bless them, Lord. In Jesus' name. Ngibona nibusise. Bamzandla zakho ngishiye nesibusiso. Egameni likaJesu izifiso zakho zonke uzithole ngegama negazi likaJesu. Umlilo waJehova ukhaqe insuku zakho zonke ususe wonke amashwa nezifo nazonke lezibiko umubi ngiyakubusisa egameni likaJesu. uNkulunkulu akukhusele ngisho impahla nemfuyo yakho ngisho ingane zakho nomndeni wakho. In Jesus Christ's name, ngisho umuzi wakho ngisho umbhede wakho. In Jesus name. Kulama holiday ungabanjwa inkunzi, ungabi sengozini, ungabi nebhadi, ujabule wonke imali ngoKristu Jesu. Siyabonga. Amen. God